Sibuyele ezindabeni esithi ngezambe phambili kulelisonto lapha kwezasekhaya news kwezasekhaya TV. Izinhlangano ezingenzi inzuzo kuleli sezishayelwe ihlombe ngeqhaza ezilibambile ukusingatha izigameko ezahlukahlukene ezithinta ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Ungqongqoshe wezenhlalakahle yomphakathi kuzwelonke uLindiwe Zulu uncome kakhulu lezi inhlangano njengoba kuqhubeka imikhankaso yokulwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Uthi lezi inhlangano kufanele ukuthi zingqongqoze eminyangweni yahlukahlukene kahulumeni khona zizokwazi ukuthola usizo ezilidingayo. Umongameli uCyril Ramaphosa uye wathula inkulumo yakhe yesizwe ngoLwesine kulelizwe nalapho ekuveze khona ukuthi lelizwe lizoqhubeka ne-lockdown ka-level 1 kuze kube nguJanuwari mhla zingu-15 ngonyaka ozayo. Umongameli uye wakuveza ke nokho ukuthi isifundazwe se-Eastern Cape sibhekene nenselelo enkulu yokwanda kwabantu abatheleleka ngaso lesi sifo. Umkhandlu Nelson Mandela Bay wona kuphoqe ukuthi kuvalwe izinto eziningi kuleya ndawo ngenxa yokwanda kwabantu abahlaselwe isona lesi sifo. Phakathi kwezinye zezinto ezimisiwe ukuthengiswa kotshwala ikakhulukazi ngempelasonto, ukuncishiswa kwesibalo sabantu abahambela izinkonzo kanye nokuhamba kwabantu babe uvanzi nakho kuvaliwe. Uhulumeni wesifundazwe salapha KwaZulu-Natal useyihoxisile imicimbi emikhulu ejwayele ukuthi ibanjwe ngalesi sikhathi sonyaka. Okhulumelayo uvisi likaNdunankulu wesifundazwe salapha KwaZulu-Natal uLenox Mabaso uthi inhloso yalokhu ukuthi bazame ukunqanda isifo se-COVID-19 singabhebhetheki kakhulu kulesi sifundazwe. Nokho ubesethembisa ke ukuthi ezinye zezinhlelo zizoqhubeka nokuthi zibe khona bese beqinisa isandla ukuze bezokwazi ukulwisana nesifo se-COVID-19. Ikhomishana yokhetho kulelizwe isiveze ukuthi seyandise amawadi ngamawadi amasha angu-76. Oyisikhulu esiphezulu sale khomishana uMosegi Busheri uthi into ebalulekile kakhulu ukuthi abantu balethelwe izidingo nqangi zabo ezibalulekile. Ubese kuveza ke ukuthi ngalokhu kwandiswa kwamawadi ngalendlela bafuna ukuthi ziphele izinkulumo zokuthi abantu abakwazanga ukuthi bathole izidingo ngenxa ubuningi babantu kuleyo naleyo wadi. Umkhandlu wasemajuba enyakatho nesifundazwe salapha KwaZulu-Natal usuxwayise abantu abafuna ukuthenga izindawo zokwakha ukuthi mabaqaphele. Muva nje sekwande izigameko eziningi zabantu beqolwa ngabantu abazenza izinduna kanjalo namakhosi ngoba bethi babadayisela umhlaba. Lo mkhandlu uthi into ebaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe ufuna ukwakha endaweni yenza isiqiniseko sokuthi uthola abantu abafanele abazokudayisela lo mhlaba futhi uyazi induna, inkosi kanjalo nekhansela lendawo ofuna ukwakha kuyo. Inyunyana yabalimi lapha esifundazweni salapha KwaZulu-Natal ikwanalo ithi ikhathazekile kakhulu ngongabikho kwemvula ezanele ezokwenza imfuyo kanjalo nezitshalo zabo zibe zinhle emasimini. Okhulumela lenyunyana uSandy Lamarck uthi into ebaluleke kakhulu ukuthi inzuzo bayithole ngendlela efanele ngokuthi isivuno sabo singalimali ngenxa yesomiso. Kodwa-ke nokho ubese kuveza ukuthi bayijabulela izimvula zakamumva ezibonakalayo ezingxini ezahlukahlukene endaweni yasejozini kanjalo nangaphansi komkhandlu wasemkhanyakude. Ake sibheke ezemidlalo. uLewis Hamilton usehlonzwe njengomunye wabadlali bezimoto abatholakale nesifo se-COVID-19. AbakwaMercedes asebenza ngaphansi kwabo bakuvezile ke ukuthi bazothola omunye umdlali ozothi abambe indawo yakhe uma ngabe sekuqhubeka i-tournament iSaki Grand Prix. Izwe laseNingizimu Afrika ngonyaka ka-2023 lizosingatha imidlalo yendebe yomhlaba ye-netball.
Oyisikhulu esiphezulu ngaphansi kwayo iNetball South Africa uCecilia Molekwane uthi bakujabulele kakhulu lokhu njengoba kuzokwenza ukuthi kusimame yona lemidlalo njengoba befisa ukuthi ifane nebhola likanobhutshuzwayo, ibhola lombhoxo kanjalo necricket. Kanti masibuya sobheka lapha eNingizimu Afrika ebholeni likanobhutshuzwayo, uDan Malisela ongumqeqeshi weTS Galaxy uthi kubalekile ukuthi abadlali kanjalo nabaqeqeshi nama-agent abo baqinisekise ukuthi baphephile ngaso sonke isikhathi. Lokhu kulandela ukuthi kuye kwanegameko eziningana zokushona kwabadlali kuleli ngenxa yezingozi zezimoto. uMalisela uthi ama-agent kufanele enze isiqiniseko sokuthi ayabaqeqesha abadlali babo ngazo zonke izindlela ukuze bezokwazi ukuthi mangabe besebumnandini izinto ezinjenganalezi bayakwazi ukuthi bazigweme. Siyaziguqisa lapha izindaba esithi ngezambe phambili kulelisonto lapha kwezasekhaya TV. Uma unodaba ofisa ukuthi sikulandelele lona, xhumana nathi kulemniningwano evelayo lapho esikrinini sakho njengamanje sakho.